Kanjani? South Africa. Hello. Ee, ke rakgadi. Helang! Mngani! Mehlo madala! Hey! Wena uyazi ukuthi uyinzozi oze uyiphilile isikhathi sesiningi kanje. Ha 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 ha. Kanti mina bengiyibuza ukuthi lo mngani wami uze angishile andahla manje uqhubeka ntoni lapho? Hayi, uyazi wena ungidayile. Eh, ungidayile mngani. Eh eh. Hayi mngani, mina ngikhulu ukuthi ungenzile into ekanjalo. He? Manje uqhubeka kanjani? Hey, yazi mina ngijabulile ukuzwa izwi lakho. Uncishe wafa. Ovala ntoni mngani manje? Hayi mngani. Kuphi? Yona eThekwini we. Kukubi kanjalo. He. Wayesewalimele kakhulu. Awu, umoya wakhe uphumule kakhotho. Ha, yazi. He he, izindaba zisebuhlungu. Ha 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 ha. Ha, ngiyakuzwela mngani, yahle ngiyanxolisa. Mina ngithi bani bengiyibuza ukuthi ukuphi. Kathi use-ICU esibhedlela. He eh bazofa lesihoqweni banu. Balejwayetse kabi. He he. Kodwa he uNkulunkulu ukuzise. Manje wena uyathi uyaphila. Eh, athi lo mngani wakho asimzwela ubuhlungu. Ha mngani. Izindaba zisebuhlungu le mandoda. Ha eh. Kanti mngani izindaba zisebuhlungu manje mani ngiyajabula ukuthi uzophumile yahle. Nake. Manje mina bengizodla lapho bengizoduda imithwalo yami ngizovakashela. Eh manje kuzoba nzima kithi lapho eThekwini la sifokofisa. Hayi hayi, suzile izindaba zokuhlukuza ukuthi lesifokofisa thina ama-foreigner. Eh kithi lo baba lola lo thwale ikadibe emazibe nje. Eh phansi phezulu uthi oh fuck fuck fuck. Eh manje bengingathanda ukuthi mina ngizovakashela ngizobona lapho. Manje mina ngisebela impilo yami, ngizobatla ukuthi mina bazoba ngibulala lapho. Hey. Hey mngani, ngikukhumbulile kanjani? Vale sizokhuluma manje nawo. Eh sizothetha sizokhuluma sibone ukuthi siyaphila kanjani. Usukhathele. Eh phusa phusa amapilisi akho. Eh sizokhuluma. Eh. Sala kahle. Kanti asadi. Ha!